nithi iValentine siyayigcina noma cha as ama-Christian thina? Uma ugcina iValentine umKristu awusiyo kaNkulunkulu ngokayihlo uSathane. Uma kodwa ungayigcini ulandela umbuso kaNkulunkulu then umntwana kaNkulunkulu. BMK YouTube Production asikubingelele sikwamukele kwisiqephu sanamhlanje. Namhlanje ke sizokhuluma ngodaba olusematheni. Udaba elithinta u14 kaFebruary. Abanye bayajabula ngawo, abanye futhi abajabuli ngawo, banekhalazo abanazo. Thina namhlanje sifuna wonke amakholwa asondele nganeno ngoba sizokhuluma endimeni yobukholwa ukuthi ngabe uJesu uyayivuma yini ukuthi ikholwa li celebrate iValentine's Day. Namhlanje ke sinesihambeli esinaso ubaba uVilakazi. Insizwa ke mayisho ithi uJesu uyamamukela njengenkosi nomsindisi, but sizozwa kabanzi ngayo ukuthi ngempela ngabe uJesu uyavuma yini noma ngabe uyalwa uyanqaba neValentine's Day. BaVilakazi asikubingelele sikwamukele ehlelweni namhlanje. Ngiyabingelela mfethu, ngiyabingelela nababukeli egameni lenkosi yethu enguKristu ophilayo uHamashiach waziwa ngoJesu. Amen. BaVilakazi mhlonishwa, mhlambe nje masibuyela nje emuva, uwaziwa ngobani nje nasemphakathini? Kona uyakholwa yini noma umzalwa nosalandela? Ngiyakholwa, ukukholwa futhi ngeqiniso. Ukukholwa akuyona i-event ka one day noma ka once off. Into isebenzela imihla namalanga. So ke ngiyakholwa, ngilwela nje ngisemncintiswaneni ukuthi ngilanga ngiyubona umbuso kaNkulunkulu. uJesu ngamamukela nje emini kaBha, akungajazwa ngalokho. Ngimkhonza kakhulu uNkulunkulu okungenza ngigcine senginganambithisiseki kwezinye indawo. Ngoba phela khona umehluko phansi kokukholwa kwethu nokusonta kwethu. Kodwa ke ngiyathemba uNkulunkulu enkulumeni yethu esihamba nayo uzolokhu ezivezela ezinye izinto ukuze kucace nokuthi kahle umehluko nanku lo mugqa lawo leli khona. Mhlonishwa, kudaba esizanalo namhlanje sinodaba nje olujulile lika 14 February. Siyazi uFebruary ukuthi inyanga yothando, yaziwa kanjalo eNingizimu Afrika. So ke 14 February usuku elike kuthiwe lezithandani, la kuvezwa khona uthando. Ngabe uNkulunkulu noma ngabe ke siqale nje kuwena njengobaba uVilakazi, ulibona kuusuku okufanele yini amakholwa alicelebrate noma usuku elabantu abangakholwa? Okay. Ibuyela lapha kwisisekelo sendaba la bengithe khona ngiyakholwa. Yes sir. Ngikholwa uNkulunkulu bese ngikholwa ukuthi impela lencwadi esithi iBhayibheli amazwi kaNkulunkulu. Lamazwi ke aba yiguide yomuntu othi uyakholwa esemhlabeni. Phezu kokunye kuNkulunkulu akwenzayo kubantu abakholwayo avele kubona ngemibono, kodwa nemibono avela kuyo uNkulunkulu ayiphikisani namazwi asezwini. Uyayithola into ngisho? Okay, asibuyele kulena ke manje. Uma sonke besikholwa njengoba ngikufuna ukukholwa ngikulangaselela, besizoqonda ukuthi ngokwamazwi kaNkulunkulu lento ebungazwayo ayikho ezweni. Ayikho nje. Ayikho ezweni. Kodwa ekumele sikuqonde ngoba sikholwa uNkulunkulu ngamazwi akhe ukuthi imibuso ekhona emhlabeni ngokuhlukana kwezikhathi zayo uyishilo uNkulunkulu ngeyiprofeti ekhuluma ngencwadi kaDaniel chapter 2. Ngesikhathi uDaniel eyochazela inkosi uNebukadnezar eyayibusa iBhabheli ngaleso sikhathi ukuthi inkosi uNebukadnezar njengoba ubona umbono onekhanda legolide nesifuba sesiliva nani nenyawo enzansi eziwubumba nensimbi, lokho kusho ukuthi kunemimbuso ezolandela after you wena Bhabheli elisemandleni namhlanje. Uma ke sesilandela ngokomlando uNkulunkulu uyasikhombisa ukuthi emva kokubusa kweBhabheli kubuse amaPersia. Emva kokubusa kwamaPersia kwabusa amaGriki. Emva kokubusa kwamaGriki ayiseyabambisana amaGriki namaRoma. Njengoba namhlanje sisaphethwe amaRoma. Ayigejiki ukuthi incwadi uNkulunkulu ayikhulumile
iyenzeka. Ngifuna siqale lapho. Yebo. Okay. Njengoba isizwe sikaNkulunkulu sithunjwa imibuso ehlukene, lowo mbuso nalowo mbuso ofikayo ufika nezimfundiso zawo, nezinkolo zawo, nemikhuba yawo, nemicimbi yawo. Le micimbi nalezi zifundiso nalenkolo le uNkulunkulu kaIsrayeli amelene nayo. Uyangithola ngiyo? Okay. Uma sinamakholwa ngokusho kwezwi singu-Israyeli, kusho ukuthi-ke ngeke kube yingxenye yezifundiso zezizwe okanye izifundiso zohulumeni, ngoba wena kumele ube separate from bona. Akusho mina ngoba ngisho ngoba ngithi kusuke ekhanda lapho. Incwadi yabaseRoma chapter 12 verse 1 iyasho ukuthi masinikele imizimba yethu ibe yiminikelo yamukelekile kuNkulunkulu. Kube ngukukhonza kwethu, ukunikela kwethu imizimba yethu kuNkulunkulu is another way yokumkhonza uNkulunkulu. Bese uverse 2 uthi ningalingisi lelizwe nezindlela zalo. Uma ke sibuswa yizwe elibungaza uValentine, sekumele kubuye ke mawuyikholo ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu. Engibekelwe kona akuhambisani nezwe. Kodwa ukuhambisana nezwe kumelene nami. Ingakho ngithi nasezweni akukho ukuthi umntwana kaNkulunkulu utholakale khona bungaza izinto ezinjengoValentine. Kungewona wodwa kodwa kulungile izinto ezinjengoValentine. Kunomzalwane ozothi unezwi elithi ningakiyeki ukuhlangana njengomkhuba wabanye. Yeah. Uzothi ke manje nababanye ke okungasiwa amakhola bawu celebrate uValentine. Yeah. Mina ngirong kanjani ngokuthi ngenze okwenziwa umkhuba wabanye ngoba phela mina ngiyikholwa. Kulungile. Kuhle mayibuza kanjalo. Incwadi ethi ningayeki ukuhlangana njengemkhuba yabanye. Amazwi lawo akhulunywa kubantwana bakaNkulunkulu la bekhona ukuthi mabangayeki ukuhlangana, ngoba nabanye abantwana bakaNkulunkulu abangumzimba kaKristu bayahlangana, behlangana phezulu kwesisekelo sokuKristu. But lokho akusho ukuthi ningayeki ukuhlangana, therefore hlanganani nezinto uNkulunkulu azichithayo noma nabantu abenza izinto uNkulunkulu azichithayo. Ayisho njalo. Mina ngishadile nengishadelo. Yeah. Ngirong yini mangicelebrate uValentine nomuntu wami ngoba ngishade naye, ngishadelwe yena. Ngoba phela kumzalwane ngiyakholwa ngisindisiwe ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngase ngiyashadelwa. Naba baphuma izithandane ziyo celebrate uValentine, mina ngisele nowami umfazi unkosikazi. Kulungile. Ake siqale ukuze ngiwuphendule lo mbuzo. Ngicela siqale sithole ukuthi i-origin yalo Valentine. Yebo. Ithini ingqikithi yawo uqala? Okay. Ukuze wena ke owumzalwane oshadelwe ube sewuzibheka ukuthi ngabe ngiyingxenye yini yalezi zinto okanye angisi. Yebo. Ngoba phela uyakwazi ukuba ingxenye yomcimbi. Ake ngenze isibonelo nje ngama common scenarios emhlabeni. Yebo. Kuye kube khona imash. Uthola ukuthi wena awukho emashini, kodwa uba in solidarity nabantu abasemashini ngeconduct yakho lapho ukhona. Futhi ungaphansi kwespirit esifanayo nabo labeguqe khona nakubungekho, kodwa wena usuzinikele ngaphansi kwaleyo altar naleso spirit. Uyaseyamsana ke? Okay. Ake sithole umlando mbijana ngizowulanda nje, it's public information. I-origin kaValentine ithi uma ngabe uyilanda kulezi zinto zokuxhumana ithi i-relator kuNkulunkulu okanye isithixo kwakuthiwa uLupercalia. uLupercalia wayesinye sezithixo sasibungazwa amaRoma as i-empire. Kwakwenzekani ke ngaphansi kwaLupercalia na? uLupercalia was an ancient Roman festival held from the 13th of February to the 15th of February, focusing on fertility and purification, which is often cited as a precursor to the Valentine's Day. Okay.
Now let's understand fertility and purification ngokwe concept ka Lupercalia. But Lupercalia itself is an idol of which uNkulunkulu vele usemelene naye. Ngoba it's an idol that's being worshipped and dedicated in a festival. Just like uJanuary lo 31 December lweni ubungazayo. Now dedicated in a festival. Hayi. Le nithi naniqhumisa cricket. Yebo. Nisuke ningena kwi covenant yaleyo festival dedicated to isithixo ekuthiwa uJanu. Kanjalo ke no Valentine. uLupercalia lo kwayededicateelwe ngokuthi anikezwe ifestival. So kule festival mawulanda umlando, mawubheka umlando uthi abesilisa nabesifazane babenikezwa igunya ngalolo langa ukuthi bahambe ngalezo insuku bahambe nqunu. Busende nje. Kwakunama rituals abawenzayo. Ngokuyinikela kulesi sithixo lesi. Kuningi okwakwenzeka okungaphansi kwesambrella esingathi inkanuko kanye lasi. Futhi kwaku yinsuku lezi nefestival eyayimotivate ilasi ezweni. Umuntu enze noma kanjani ungangena umfazi womunye angangena indoda yomunye kunga matchmaking ikwabhusende. Njengoba masifunda incwadi ithi kwakuneGomora neSodom. Ileyo mkhuba at a glance eyayenzeka ekubungazeni bani ekubungazeni uLupercalia. Ingakho ikhuluma kakhulu ngefertility. Ayihlukene kakhulu nesithixo esasinamabele more than 300 esasikhonza okwakuthiwa uEaster. Lesina namhlanje sasibungaza ngefestival kaEaster. But angikho lapho. Ngoba naso si relate kwi-fertility. So ile fertility le egcina isivulela umnyango ukuthi abantu ngalesa sikhathi kugcina sekunama orgies lento ekuthiwa ama orgies ucansi olenziwa noma ipublic kuvumelekile. Ingakho ngizwa ngithi uma siya kwi background qala yalento ukuthi yini le Valentine iorigin yayo ihamba nomoya onjani le Valentine. Wena komntwana kaNkuluNkulu usuyazi into nje phezulu kokuthi amazwi kaNkuluNkulu akukhuzile athi ungalingisi lelizwe nezindlela zalo. Ungena kanjani ke uthi ngoba nakho ngishadelwe sifisa ukuyibungaza. Ngoba inomlando khona ngesemuva. Yebo, inomlando wayo ongeke futhi uhlukanise uthi cha namhlanje thina sambisa imbali no chocolate. Ngaphezulu kweimbali no chocolate. Zenzani lezi imbali no chocolate? Azivusa inkanuko? Zingakhe iwiswe phansi zalalo ocansini ngeimbali no chocolate. Zishadiwe namhlanje? Lutho. Zingakhi ingane ezikhona namhlanje igcwele imigwaqo namakhanda amakhulu. Zisuka phi kuma one night stands ka akho Valentine. Zingakhi? So ke uma kukhona into enhle ekhuluma ngothando, thando luni lolu olunje uma ngempela kuuthando. Okanye icashiswe egameni lothando ngoba abantu baNkuluNkulu bengazi beswele ulwazi. Usho njalo kuHosea 4. Abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ngokuba ningilahlile mina Jehova uNkulunkulu wenu. Ngokungafuni ukugcina imiyalo yami engininikeze yona ukuthi philani indlelani ngoba phela imithetho yami engcwele. Uma ningilahlile nami ngiyawunilahla nabantwana benu. Injalo. Uma ukuthi ke babuvilakazi angisayenzi ke nomuntu wami. Sekuwukuthi nje ngizicelebrateela nomndeni wami. Mhlambe ngikhumbuza umama nobaba ukuthi ngiyamthanda. Nakhona ingangi-affecta mina le history oyivezayo yangasemuva ekulolu thando engedlulisa kubazali kumndeni wami. Okay. Umthetho kaNkulunkulu uthi honor thy father and thy mother unconditionally. Monday to Friday, Monday to Sunday, January to December, from morning to the next morning. Love them, honor them,
ngitshele ukuthi ukhona nomehluko ekuthenini ungaba honorishi from Monday to Sunday and January to December bese uthi wena uzokhetha lolu suku lesithixo. Iyazwakala bese uthi uzoma nje ukuthi ngizoba disrespectfully, ngingathunywe ekhaya, ngibe busy ngezinto zami, ngithi ngihlanganisa impilo yami, but ngo Valentine ngizosubmita. So uzisubmita kubani? Ngokwevesi ke manje ngoba iBhayibheli lumlomo kaNkulunkulu lamazwi. Khona inamazwi ongathi ungawathinta nomzalwane obukele awavule. Akhona ngoba ingqikithi yendaba isithe asingabi abantwana baNkulunkulu abagijimela ububini. Ngoba iBhayibheli uqobo lisinikeza iwarning, usixwayise kulezi zinto ekufanele uNkulunkulu ekufanele singazenzi ezimcasulayo uNkulunkulu. Ngoba khumbula phela ukuthi ngencwadi yaMshumayeli ithe ayikho into entsha ngaphansi komthunzi welanga. Ukusho lesi sizukulwane esikhona namhlanje bakhona bake baba khona phambilini, baphila the same life. Ingakho nemfashini iyabuya nithi nina hawu ifashini lento mase bethi abantu abadala lezi asigqoka ngama-40s kodwa yintsha kuleso sizukulwane. Nempilo ke namhlanje yintsha kwisizukulwane sangaleso sikhathi. So ke ngizoqala nje ngencwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 10 siqale kuverse 5 siya kuverse 6 ithi kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo ngokuba bashaywa phansi ehlane. So kuyenzeka uNkulunkulu angathokozi ngesizwe. And uma engathokozi ngoba wayebashaya ehlane namanje usazosishaya ehlane. So usho ukuthi ukufa, literal death. You say it, right? Yes. Ngoba uNkulunkulu akathokozeli. Number 6. Kepha lokho kwaba izibonelo kithi. Size singafisi okubi njengalokho bona bakufisa. Sibuyela kule nkulumo adisho. Nakho ngishadelwe, nginonkosikazi la ufuna into ezikhala kahle. uValentine nasemsebenzini kuyapresentwana ngeimbali. Nami manje kumele phela ngikhombise ngiyindoda. Kodwa uma lo ngiye ngithi kulula uma ngabe unkosikazi wakho ekholwa. Ngoba umlamleli wale conflict ebakhona izwi likaNkulunkulu. Siyabo ukusheshe ube umlamleli uthi nga expect into eziningi ngize ngibe umuntu ongoqo ongafuna ukukhipha imali ngibizwe ngamagama kanti ikhona imali. Ukuthi angifuni ukuba ingxenye yezivumelwano esente engazi ine altar elibi futhi uNkulunkulu akahambisani nayo. Ngiphinde ngiye kwabaseRoma chapter abaseRoma chapter 12. abaseRoma chapter 12 ukuze ugcizeleleke ithi verse 1. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe yiminikelo ophilileyo ongcwele. Umzimba wakho ke mawuzoba umnikelo ongcwele kuNkulunkulu. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ukuphila kwakhe emzimbeni kumele kuphilwe ngemithetho kaNkulunkulu umzimba wakho. Ngoba ubungcwele ngeke ubuthole emoyeni ophefumulayo. Ubungcwele imithetho kaNkulunkulu. Fanele mangithi synonymously so mangithi ukuze kuthiwa uyisidakwa. Ngeke ube isidakwa because uyawuhogela utshwala. Kumele ukuthi umzimba wakho uphile ngotshwala. Ufide ngotshwala. Ugcina imithetho yotshwala. Ngoba phela nebhabhalazi umthetho wotshwala. Usebo? Kufanele ugcine umthetho webhabhalazi. Ngoba ngawugcina uzokushaya phansi. Ugcine futhi umthetho ngoba uyakomisa mawusomile futhi umthetho wokoma uthi thole enye ikhodi. Ngenza isibonelo. Kanjalo ke nomthetho kaNkulunkulu ungcwele. Uma uhamba ngomthetho kaNkulunkulu uhambe ebungcweleni. Lento ebuyidida abazalwane bengathi ubungcwele yini kahle kahle. So imizimba yethu makufanele sinikele enkosini ibe imizimba eyamukelekile nengcwele. Kusho kumele siphile imizimba yethu ngokwemthetho kaNkulunkulu. Now ke uma siphila imizimba yethu ngokomthetho kaNkulunkulu angeke ke sitholakale sikulaba celebration ngoba sesiyawazi lama celebration akhipha umoya wenkanuko. Lo moya wenkanuko lo
osiqhatha noNkulunkulu nobungcwele bukaNkulunkulu. Ngoba phela maningi njengoba ngisho maningi ama one night stands avelile ngama chocolate boxes. Yes. Ngeimbali. Ngama dinner, ngama perfumes and colognes. It's Valentine's umthengela ubaba nasendlini thothi endlini okay nishadene uzonikezwe imfanelo zokuthi ubaba namhlanje. Uyangithola ngisho? Uyabona i-deep ngalendlela ukuthi umonakalo uba mkhulu every day ngoba sishoda ngolwazi. Ithi ngiqhubeke nezo. Ibe ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Seniyaqonda ke manje uthi okay. Nayi into esibekelwe yona. But nanku umlando walento. Aphinde ke abe clear kathi ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. So kunezinto ekumele sizihlole ngokuguqula ingqondo yethu. Sesiyazi ukuthi izolo lethu bese ucelebrate uValentine singakakholwa. Singakasindiswa. Sesisindisiwe manje. Yini lo Valentine? Usuka lo Valentine. Uhamba namoya muni lo Valentine ngoba phela ensindisweni yakho izwi likululekile lahlolisisa bonke omoya ngokuba uyayithola ngisho. So wena umzalwane othi usindisiwe kodwa ungakwazi ukuhlola umoya. Should fanele uyibone ukuthi ngisasenkingeni kwamina. Ngoba konke kuvumelekile vele kodwa kusizi konke. Awuwazi ukuqoqa konke ube mdibi kuko konke. Kodwa futhi umntwana kaNkulunkulu. Ngoba okwezwe akubo okwezwe. Okubantwana kaNkulunkulu akubantwana kaNkulunkulu. Uzathi uJesu ngithi kuJohn uma ngingaphosisi uthi uNkulunkulu Baba ngikhulekela bona abantwana bakhe ngikhulekela izwe. Izwe loNkulunkulu. I pray for them. I am not praying for the world. I pray for them. Onginike bona. I am not praying for the world. Clear nje lento kubantwana baNkulunkulu. Akufanele ngabe batholakala even niye kulezi zinto le. Kodwa manje bayithanda ngoba bayayibona yenzeka. Mabona kude ikhombisa ukuthi kuyathandana mawusuke wenza yini. Yebo, uma bona kude wenza umsebenzi wawo. Uma bona kude ulawulwa khumbula njalo ku Daniel chapter 2. Yes. Ohulumeni ngokwembuso yokubusa kwabo. Akithi uyakhumbula? Yes. Isuka ku president wangalisa sikhathe kwakuthiwa uNebuchadnezzar. Emva kwalokho ize ku president owayekade ebusa ngokwesizwe samaPersia njengoba dengisho. Emva lokho ize kanjalo. So ohulumeni fanele bayibungaze. Fanele bafake imali kuyona. Usetho? Ngoba nina phela ohulumeni nganza kwethe akesibheke incwadi yabaseFesu uzoyibona lento uthi ohulumeni bawobani ngoba ukuze uyiqonde ukuthi kungani ibungazeka kahle kanje lento ingabangabazisi. Ake sibheke abaseFesu chapter 6 verse number 12. 6 verse. Ukhona lapho. Uyasheshe efonini yakho ya. Verse 12. Uthini? Verse 12 futhi ngokuba sibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobo bumnyama. Uphinda ka static. Okay. Static. Okay, ngokuba asibambene negazi nenyama. Kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobo bumnyama. Sibambene nemibuso or government of the day. Nababusi, the rulers in those governments. Angisho njani? Yebo. Labo babusi bawo ababusi bani? BakaNkulunkulu noma abobumnyama. So that's why ke government of the day kuba lula kubona bafaka imali kulezi zinto ngoba bagcwalisa ipurpose yokuexista kwabo. Usuyayithola? Kodwa nina ningabantwana baNkulunkulu eseniguqulo yabantsha ingqondo yenu. Seniyazazi lezi.
ake ngifake lo mbuzo ufake ngoba phela kukhona namanye ama political parties authority kuthiwa le kuba yamakholwa yeah Jodi nayo ingabhilonga yini kuyona lokubusi bobumnyama i-political party ngoba phela kusuke sekubusa wonke umuntu sekubusa ngentando yeningi mangathiwa ke kuyenzeka bavoteleka bangena okay ithi incwadi bakhona inababili abangahambisana benganasivumelwano abekho bakhona nabantu ababili ongatholi bayahambisana benganasivumelwano abekho manje bavumelana usho kahle buswa ngentando yeningi so ke uma bethi bayinhlangano emela abazalwane nemithetho kaNkuluNkulu kanye nensindiso ngoKristu uHamashiach basezivumelene kanjani pho neswe lobumnyama uyayithola ngithi efanele ingadidi ibe clear as crystal ngoba baningi abazobenefita ngalomuso uNkulunkulu awenza la baningi akade bengaqonda abanye behamba ebumnyameni uma inhlangano ithi inhlangano ekhuluma izwi ngoba ikhulumela amaKristu ake ngisho njalo senze isibonela nje okay kodwa manje iyongena phi odakeni sisho njalo ngeke okay angeke nibe ingxenye yodaka seyisedakeni ingaba na ingxenye yodaka okay ake ushuthi kwayonisa udaka ngoba phela inalento yokuthi izofika ihlanze yona ngoba iza nobungcwele kulungile ukungenzeka ukuthi umqondo ukhona inkinga ithi awukwazi ukuthi ake ngenze isibonelo uhulumeni nohulumeni i-empire ne-empire ngokaDaniel chapter 2 ine-altar layo i-empire ne-empire ine-altar layo whether amakholwa ayakwazi lokho noma awakwazi is another story altogether for another day but i-empire ne-empire ine-altar layo yingakho labathi bahlanganyela khona bethatha izinqumo khona kugadwe ngazuthi ukufa nokuphila ngobani na khumbula phela abaseFesu chapter 6 verse 12 asibambene negazi lenyama kodwa nemimoya nababusi balelizwe balobumnyama bomkhathi uzothola ukuthi la behlanganyela khona beshaya imithetho kuyithempeli ngaphansi kwenziwa ama-sacrifices ney'nkonzo eningazazi nina usuyangithola ukuthi ukuze imithetho ephume la iphume ihamba nalama-spirits ihambe iyorula umhlaba kugcwaliseka amazwi uNkulunkulu awakhulumile yingakho-ke nikeza abantwana bakhe izwi lakhe athi separate yourselves and do not conform to the standards of this world ijalo shuthi abantu abaziseparate nevalentine asike sithi abaKristu amaKristu awasiseparate nje nevalentine period unapologetically ngisengicishe ngathi mfundisi brother kunabazalwane ababa nama-service ngabo 14 February or mhlawumbe uthi sewudlulile 14 February but i-theme yakhona kube ukuthi kufanele ngabe le nkonzo yenzeke ngo-14 February to spread love ba-wrong nabo njengabazalwane ukuthi okay thina ke asenzi ke ngokothando leli lomjolo sesivula isevisi yokuthi siyakhonza kunosuku sithi siyokhonza ngalo but uma ngathi waqondene no-14 February kuyi-Sunday or kuyi-weekend siyayicelebrate ngo-14 February uthando yini uthando yini uthando 1 2 uma bethi nakuba kungaselona lolu suku kodwa siyayenza lenkonzo egameni lalolu suku
shuthi bazibophezela kulela altar lelo suku usho ukuthi bangaphansi kwalomoya walelo suku ukuhlangana kwabo noma bangakubiza ngenkonzo kuyi-ritual yokuzinikela kulolu suku ayijiki yini uthando ngokukaNkulunkulu ngoba lento kuthiwa uthando yonke lemkhuba nalokho esikufundile kuyi-background ngayo Lupercalia nayo kuthiwa yayenziwa under the theme of uthando right onke lama orgies lawa lama konke kwakuthiwa uthando yini uthando kaNkulunkulu asiye kuJohn 5 think verse 3 if I'm not mistaken John 5 verse 3 Evangeli yeah evangeli yini uthando liphi lesilungu ngiyalithanda lesilungu futhi ngoba John 5 verse 3 masoluvulile ungabe ungifundela lelo verse ngokaJohn 5 verse ka3 yeah kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu izimpumputhe nezinyonga nabashwabeneyo belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi yeah ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi yeah izamazamise amanzi kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifweni sakhe okay lokile the reason why into selapha yeah sindlalela sisaqhubeka siqedile sisaqhubeka lolu thando okukhulunywa ngalo ukuthi thando njengoba ake ngithathe isibonelo nangu uthi amanzi ayizanyazanyiswe engakwazi ukufinyelela kona kithi yeah okay the reason why ngiya kule ndaba is because bengifuna ukukhombisa ukuthi uthando lo yini uma ngabe uJesu efika kulo lo Jesu esikhonza ngaye uma efika kulo ukhombisa uthando ke but lolu thando lusemthethweni kaNkuluNkulu ngokukholwa into ayitshelwa uJesu ngoba ukuphila kwakhe kulala lapho ukuthi emazwini uJesu awakhulumile uma ekholelwa kuwo then usothandweni uyangithola yeah akusho ukuthi uthando likaNkuluNkulu enza despicable things ezi-against uNkulunkulu bese uthi ngizenza othandweni njengoba sithi siya-celebrate izinto ey'hlukahlukene siyi-celebrate egameni lothando ngamanye amazwi ngifuna ukuya ekuthenini uthando likaNkulunkulu imithetho kaNkulunkulu ngifuna ukuya lapho for the love of God is to keep the commandments of God thatha asisimplify ke manje ekhaya ukuze bangadideki ngoba sometimes mhlawumbe ilanguage yezwi abanye bashiya bengekho clear ekhaya kunobaba kunomama kunabantwana nomalume and so on ubaba ukhombisa ngani ukuthi lo mndeni ngiyawuthanda ngabe uhambe memezela ukuthi lo mndeni ngiyawuthanda cha ngabe ubhali ibhodi elikhulu alibeke esangweni wathi umndeni wami ngiyawuthanda cha kodwa ubaba uthando lakho lubona phi na ulibona eyilulekweni zakhe emthethweni yakhe yala ekhaya uthi umndeni wami ngiyawuthanda uyangithola yeah kanjalo nabantwana nonkosikazi ukuze balibuyisele back uthando kubaba balibuyisela ndlelani baye emsakazweni bathi siyamthanda ubaba wethu cha kodwa bagcina imiyalo kaBaba whether basekhaya noma basekho ekhaya kodwa indlela yokukhombisa uthando lwabo ukuthi siyamthanda ubaba yeah ukugcina imithetho kaBaba ukuze nasezweni mangihlangana nabanye abantu bangibone ngihlukile bese ngithi ubaba nothando likaBaba Lord okuwukuthi ke elokugcina babuvilakazi lilonke uNkulunkulu nawe finish nithi iValentine siyayigcina noma cha
ezama-Christian thina. Uma ugcina iValentine umKristu awusiyo kaNkulunkulu. Ngokayihlo uSathane. Uma kodwa ungayigcini ulandela umbuso kaNkulunkulu, then umntwana kaNkulunkulu. Mbukelo PMK YouTube production senza sure ukuthi sikulandela zonke njengoba zinjalo. Hlukana neValentine. Mina igama nguDanki ngwakamthembi Sibongo, akusiwa amazwi avela kumina lowo, kodwa amazwi avela kubavilakazi athi kusho uNkulunkulu uthi umzalwane osindisiwe akahlangani neValentines. Wena yenza njengani yakwethu, silandeleke kuyinkundla zokuxhumana CBMK YouTube production. Comment la izansi usitshela wena ngabe ubona kanjani kulolu daba, si right noma si wrong yini. Click ushare, uklik ulike, click usubscribe. Ungakhohlwa njalo ukuthi sizophinde sibuye nezinye neziqephu ezahlukahlukene esokubuyela nazo. Kama nguDanki ngwakamthembi Sibonga, let me love you and leave you. Bye.